Engathi uNkulunkulu engakulonda kubusise sibheka udaba lamaphupho luseyithebeni ngamanje. Mina ngigama uPastor Ningi. Busiseka uphinde uphumelele empilweni, usimame ukuthola konke okudingayo, ube nenjabulo. Sicela usubscribe, sicela like le video lesicela ukuthi ube member. You can join lapha na kwi-link lapha ngezansi ikhona account number that you can also use to contribute if unesifisa ukubona ke channel ikhula nani ukuthi to show some appreciation for giving you this type of content ejulena kangaka enhle kangaka. Namhlanje sibheka iphupho lami ka Mr Clive. Uthi ke sawubona pastor, ngicela ukubuza la ngephupho lami ngibheke inkomo emnyama ivulekedi iphuma ibaleke ekhaya. Ngiyabonga. Okay, asiqale sibheke kanje senzele ukuthi kusizakala abantu abaningi. Inkomo emnyama uphawu olingasho into ehlukahlukene ngokuhlukahlukana kwabantu ngoba ikhumbula inkomo yona nje ngokwayona its own iyayichaza isimo sencebo. Kwabanye ichaza isimo sethongo, ichaza isimo somuntu othile empilweni, ichaza isimo somoya othile futhi empilweni, yabo. So number 1 sizothi thina uma uphupha inkomo singathi uphawu lobuma emnyama lungasho la ukukhungathwa amashwa, lungasho amabhadi, lungasho mhlawumbe nesinyama nje suke sizokulethela ubunzima inkinga nethi empilweni noma ke emkhakheni usukukona. Number 2 kufuna sikuveze futhi ukuthi uma uphupha inkomo kuwuphawu lobuma emnyama lungasho ke ithongo elibi futhi elingcolile esuke lidinga ukuhlanjululwa ngokusheshsha. Number 3 uma uphupha futhi inkomo kuwuphawu lobuma emnyama lungabuye lusho ukuthi kungenzeka kunethongo eseliphenduliweke ukuze lizophazamisa ini mhlawumbe isimo somsamo noma isimo sezinto zakho. Number 3 empeleni. Number 4 uma uphupha futhi inkomo kuwuphawu lobuma ujahwa inkomo emnyama lungasho ukuthi kumele usukume uthole usizo ngoba mhlawumbe sekunethongo eliphenduliwe ukuze limelane nawe noma ukuze lilwisane nawe. Number 5 futhi uma uphupha inkomo kuwuphawu lobuma inkomo emnyama izala amankonyane, yabona, noma ke noma inkomo izala amankonyane amnyama. Inkomo nje noma biphi inkomo uma kwenzeka ngibone nje inkomo nakizala amankonyane amnyama lungasho ukwanda kwemavezandlebe ngaphathi kwekhaya, noma ke kungasho ukwanda kwezica nabantu abamelane nawe. Asikuveze futhi ukuthi uma uphupha inkomo emnyama kungaba uphawu luhluma inkomo emnyama iphuma ngesango olungasho ukudeda kobumnyama, ukuqhela kwethongo elibi noma ke ukuthutha komuntu obeyidungamuzi ekhaya. Number 7 uma uphupha futhi inkomo kuwuphawu luhluma inkomo le emnyama iphuma ngesango lungasho ukuthi khululeka ngoba ke kukhona umuntu mhlawumbe omubi ononya noma nomoya omubi noma ke ononya osuke ezosuka noma ezophuma empilweni yakho, ngoba khumbula ukuthi umuzi uyawuvele njengophawu lomuntu on its own noma uphawu lomndeni. Ukuthi ngenze kunomuntu ozosuka emndenini, ngenze kunomuntu ongalungile ozophuma emndenini, ngenzeka ozophuma empilweni yakho, noma ke lingavela lelo phawu loma ukuthi mhlawumbe nibantu abaqeda kwenza izinto ezithile niceda kubethela ekhaya sengayibona inkomo emnyama iphuma ukuthi mhlawumbe lezi khonkwane zisebenzile ukuqasha imoya emibi, noma kade nikhuleka nithandaza nifasta nifasela ukukhululwa kwemoya emibi sengavela iphupho livela ukuthi le moya benikhulekele emibi sihambile, yabo. Noma ke kade nihlamba mhlawumbe nikinisusa isimo sezilwane, isimo samadlozi amabi mhlawumbe seliyaphuma liyabaleka lenkomo, yabona. Asivale ngakuthi futhi uma uphupha inkomo kuwuphawu lobuma inkomo kuwuphawu luhle uma inkomo isediphu noma emanzini. Uphawu luhluma lenkomo emnyama uyibona ingene ediphu noma emanzini lungasho ukuhlambuluka kwethongo elingageziwe noma elingcolisiwe abathakathi, noma ke kusho isidingo ukuthi nisukume niyohlambulula ke leli thongo elingageziwe noma ke esuke selingcolisiwe, ngoba kungenzeka kunomuntu owayishonile wangagezwa osefanele agezwe, noma ke kunethongo ebese lingcolisiwe esefuna nisukume nezani nihlambululeke. Siyabonga uNkulunkulu ngathi nganibusisa
Komunye ke inkomo emnyama ingayishelwa nje ingcebo phela ngoba inkomo ingayiloko kuyingcebo. Umunye angayibona inkomo ngoba kuyenzeka uphuphe iyona lenkomo ubona into zakho sesihamba kahle so uphumelela okusho ukuthi nje bekusho ingcebo kusho impumelelo ebikhona kodwa wena uvezelwe ngenkomo emnyama wangavezelwa ngenkomo nje maybe in general. Siyabonga ke